Ngibonge futhi kumfowethu umgodi. Umgodi uyazazi ukuthi umbi kangakanani ezintweni zakho ezinye irongo zenzayo. Kodwa mfowethu ukuthi udele imali yakho urecord umfowenu umfake studio lo umkhulekelwa, you did we did so well. Umkhulekelwa umdala emculweni, kade zame zabalaza, kodwa umgodi ukwazile ukuthi eyintweni anazo bese thatha imali yakhe efake umkhulekelwa e-studio amrecord. Umuntu uyabonga into enhle ayenzile. Ngiyabonga kakhulu, Khuzane mfowethu, usebenzile. That's a job well done. Umkhulekelwa have produced a marvelous music, even the sound nala berekhode khona, i-sound yakhona is perfect, isezingeni le-album owahlala wakhipha wena mgodi. Awuzange ubeze ubuqili nobuqhophololo nobugebengwana lobuye bugebengwanyanyanyanyana isigebengwanyanyanyana wena mgodi, uyazazi futhi nawe. Kodwa kumkhuleko wenze kahle kakhulu, a job well done. Ngiphinde ngibonga kakhulu, ngibona ivideo yomfana lo, isigubhu lesi, leli idokwe la ngapha emzimkhulu, idokwe leli kuthiwa lokhu yana lo mzimba lo umzimba nje oxegayo lo mfana lo, bani ocula gospel lo, ubani, uJumbo. Jumbo mfowethu, namhlanje ngiyasho ngithi mina noma uyisaka nje kodwa isigubhu njalo, hayi, is long overdue. I've been denying it for a very long time ukuthi wena after uhamba uNcwane akekho umuntu oyovala isikhala sikaNcwane kwi-gospel, usozovala ethaqa futhi uNcwane usumedlulile ngendlela osewenze ngayo. Into oyenze lapha emcimbini walemfene ekuthiwa uGengcobo, leya mfene leyana yenza umcimbi omuhle kakhulu. Leya mfene inenhliziyo enhle kakhulu, iyakwazi ukusiza abantu. Lezi envelope nje bayahamba ephuma ingena ephuma ngene engabe kuserank lapha na ke ekhokhela abaculi. Leyo nto yinhle, leya nto is a job well done, but eyithuphethe njalo. Siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi abaculi balale bedlile ngoba khona abalungisa into ezinkulu ngale mali abayithole kulo mfana wamapholoba. A job well done, well done. Uyezwa nomgudu wamapholoba, wenze kahle, wenze kahle nokunikeza uJumbo ithuba, wenze kahle yabo. Shuthi ubuthutha bakho buya ngokuya ngokuya beyancipha.